Hey. Ayibona utangena necapha nje la. Hey mfethu, yekho into eqeda yenzeka. Ey liyashisa ke naleli langa. Ha, ngiphume lonke namhlanje baba. Mhm. Hayi isikhotheni. Buka lapha. Uyayibona leya nto? Mhm. Buka leya ngane ukushisa kanjani. Hayi ngiyangena mina mfana. Hayi ngeke uzoqotshwa lana. Ngawushelile ngalishisa kanje. Eh? Makushisa kushelekini. Emfethu uzongeke ulunge la liyashisa ilanga. Hey baba anginandawo mina ngiyangena nje. Awu okay zifake. Hayibo Jesu Christ. Sawubona. Njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Manje awusabi ukuthi bazongitshontsha la? Bangitshontshelani? Hawu bazongitshontsha sibuke ukuthi muhle kanjani. Engeke khululeka ngami. Oh, manje uba igama lakho? Uzolenzani igama lami kushisa kanje? Hawu, musuba rude, ngitshela igama kuphela. Ngu-Owami. Oh, Owami. Oh, mina nguMabhece. Mabhece. AKA Bhelibuce. Kazi igama elinjani lelo? Hayi igama elintsemu kakhulu nje. Sazolazi. Manje wena sisi into engilethe la kuwena ukuthi ngiyakuthanda yabo. Ngingafisa ukuthi ngitshontshe inhliziyo yakho. Ngiyangithanda. Eh, ngiyakuthanda. Ngi-right ngothando lwakho. Eh? Khululeka bhuti, ngi-right mina ngothando lwakho. Cha kanti ungesabi nje. Ngivumele siyenze lento sithandane. Yabona mina ngikuphathise kwendlovukazi leyo yona. Yabo la eFrance noma la ePMB bakufuna abafana abalungile. Qalwa ngami. Khululeka ngiyabonga futhi-ke nje mina ngijolile mina nabafana abanje. Kanti mina nginani? Hayi ngeke. Mina ngitshela ney'khothane and futhi wena-ke nje abuke kuyisona. Iy'khothane? Ya, wena kuyabonakala-ke nje ukuthi awusona. Kusho ukuthi mase ngibe isikhothane ungajola nami? Nje. Hayi isikhothane. Sure. Awuthi nje siphuze. Uma uyisaphi drink? Yani isikhothane. Pho. Phela kumele ngidla amashams phela. Ah okay mfethu uyibuyiseke idrink ke mfethu. Abangibizi mabhece for nothing. Hayibo. Uyichitha. Kunjani manje? Ayi ngeke ukuchitha kwakho idrink akukwenzi isikhothane enough lokho. Sithini uyichithelani idrink? Eh? Mfethu sithini usuyichithelani idrink? Hawu, ani ngishilo nje ukuthi yakani isikhothane. Pho kusho ukuthi ichitheni idrink? Phela kumele ngichithe idrink ngidla amashams. Angithi uyacaba ukuthi bachithana ne-Ultramel. Hayi uyangijwayela ke wena. Hayi ngeke uzoyithenga ke leya drink leyana unemali vele wena. Mina? Itradi kade uliphethe. Ngushisile na. Kodwa ungesabi, phela siyami ngiphethe. Ekuthi qhu o time nje. Qhu. Mankind, Hola, hola, puta man. hamba kahle. Ayisho. Mfethu ngidinga usizo lakho mfethu. Usizo lani? Mafethu kunani engiyoyishekha yabo. Manje iyisikhothane. Ngifuna ukuthi ungiboleke isikibha sakho se-Nike yabo. Khona izogcwala nge-ghost. Se Nike. Ey mfethu leso skipper bengithi ngisazosebenzisa kanjani mfethu. Eh mazosheshisa nawe Butlet ngoba nami ngifuna usebenzisa lesi yabo. Amazi amancane ufike usilande lapha kumina. Welcome to Sweden. Yo, ngeke kuyashisa baby. Ya, kuyashisa impela. Hawu babe, ubungagqokile wena isikibha esimnyama? Oh hayi baby, yabo lesiya ngivele ngasishisa. Ngoba phela uyazi nawe ukuthi isikibha esi-black sidonsa ilanga manje sishisa too much, sengivele ngasifaka umlilo. Okay. Usu-ready? Hawu ngihlezi ngi-ready mina. Hayi ayikhale ke. Kiss, kuwabhuti, ukiss ovuthayo. Ema baby. Eh? Khona into eshodayo, Kushodani? amakhondomu. Mana ngiwalanda. Angathiwa wawungithanda wena, wawungeke, wawungeke ulethe omunye osasempilweni. Hawu baby wenzani? Hawu ngishisa isikibha. Ushiselani isikibha sabantu? Siyikhothane nje thina sishisa indaba. Hayi hey baby wazangenzani? Sure brother, thunguleke isikibha phela lesi simhlophe. Isikibha? Sure. Asikho mfethu isikibha. Asikho kanjani isikibha bro? Lesi sakhe simhlophe. Asikho mfethu isikibha esimhlophe. Wamfethu isikibha sakhe. Isikibha esimhlophe, isikibha sikababy nje leso. Siphi leso sibutha isikibha sami? Eh? Run. Mfethu uyahleka umjikwana. Asicishe ngafa, cishwa ngempela. Ayo. Angathiwa wawungithanda wena, wawungeke, wawungeke ulethe omunye ngisasempilweni yakho, ngoba mangathiwa wawungithanda wena, wawungeke, wawungeke ulethe omunye ngisasempilweni yakho, ngoba phela mina ngangikuthanda wena, ngangeke, yazi ngangeke ngikhethe omunye usasempilweni. Ayi wazangenzani? Yabona-ke manje usiyakhuluma. Manje ngicela ungiphe inamba yakho.